Abantu bafethu kuzomela bafunde ukuthi uShembe akapretend abafethu uShembe akapretend uShembe akekho bafethu umuntu ongazi ukuthi ubaba uMisizulu wayengamthandi vele uShembe yabona akazamthanda uShembe into eyamyisa kaShembe ukugeyina inhliziyo zabantu ngoba iqiniso lithi abantu uMisizulu babengamthandi abantu babethanda ubaba uZonda Magwala yabona babengamthandi nje babengamuzwa futhi babengambona efanele ukuba inkosi kangakuba nami umuntu engangimuzwa ukuthi ngempela mayibeka uyabeka kuzwakale uyena ubaba uZonda Magwala yabona uma isiZulu vele lento yobukhosi kahle yayingekho kuyena into eyamyisa lapha kwaShembe ukuyofuna ukuphatha uShembe kuyakunikeza into mangabe uyifuna athi ufuna lokho okay nakho kuthathe ekugcineni kodwa futhi uzohlala obala ukuthi lento akuyona yakho uyabona so nje bafethu indaba obukhosi vele kahle ayikho ubukhosi sebuchanyelwe amatshekeje yabona sebuchanyelwa amatshekeje kangangokuba ufakazi balokho wabona mase kukhuluma izingane ezingangathi ngobukhosi ukuthi lento ayisekho kahle yabona mase kukhuluma abantu abangazilutho ngobukhosi uvela ubone ukuthi lento ayisekho yabona nje base kukhuluma thina ngendaba zaseNdlunkulu khombisa lonto leyo ayisekho isifile isiphelele isikhathi la kufike khona sekumele khona iphele isichanyelwa amatshekeje yabo isimuncu yabona so nje bafethu iqiniso lithi kodwa uShembe akapretendwa Shembe akapretendwa bafana bakithi once nje wathuka nje uShembe washo nje amagama alumelayo towards uShembe so ikepile kimi uzwe ngakufuna angendawo nokuthi nasiphi isikhundla once wathuka nje uShembe suke singeke nje siwane impela ana ivoice note yaManazaretha Manazaretha amahle onke onkana zingane zonyazi siyanicela lapho kuba kusasa kube yiso abathala ukugcina siyokhonza uNkulunkulu wethu uShembe so-ke siyacela ukuthi ke kusasa kube lokugcina isabatha bese silinda isilo uMisuzulu afike azoxolisa uShembe onyazini ngento yonke ayishilo asizoqhubeka ke nokusonda engakizi sasa ngiyacela wonke amaNazaretha adluliselane leVM siyacela ukuthi eze ezohlawula uNkulunkulu wethu amhlawula ukuthi amhuphe ngenhlamba engaka amaNazaretha simkhonza uNkulunkulu ngiyacela ke amaNazaretha ke ukuthi iNazaretha neNazaretha lidlulise kusho ubaba uNyazi nje basenza leVN nje ukuthi sicela ukuthi kusasa kube yisabatha lokugcina isimemezelo lesesikhishwa uNyazi bese silinda iNdlunkulu ifike ize kubaba asibonge amaNazaretha amahle uShembe anibusise amen uNyazi lisalelwe into ezimbili ukuze at least libuyelwe isithunzi one into eyisalela uNyazi ukuthi fanele liveze amandla ukuthi ngempela uNkulunkulu akhombise ngamandla agwebe nangumfana ombize ngesilima number 2 fanele aclearishe igama lakhe ukuthi ngempela kasona isilima ngoba akakwazi ukuhola abantu ebeyisiphukuphuku ngoba uzothatha abantu abaseweni futhi uyabona nje isilo beziventa lapha ikhona into uShembe ayenzile ngeke kubize ngesilima ingekho into ayenzile ezembize ngesilima ngathathu ikhona into ayenzile uShembe ikhona into ayenzile lapha angeke abizwe ngesiphukuphuku kathathu ikhona into ayenzile lapha weManazaretha onyazi anikwazi phela ukuhlulwa ukulalela ngicubungule mina nginazi nilalela ngicubungulisisa kahle inkulumo ndithi wami ndiyankulumo esila kufanele nikhube ngoba nimzwile ukuthi uyazi ukuthi kwaShembe kwenzeka into eright abantu besimame bakhuliswa ngendlela eyiyo bayafundiswa nokunderstand ubukhosi wasekuveza ubayedwa ukuthi uyo nenkinga noNyazi yabona uye kubayedwa nenkinga noNyazi manje ke nina anginazi senigcinyiswa yini kangaka ngoba phela ubayede kuleya video kuyacaca ukuthi uya understand uyazi futhi ukuthi ubulungiswa bukhona kwaShembe waseveza ukuthi uye personally njengesilo njengenkonyama onenkinga noNyazi yabona manje bengafisa mina ukuthi nje oyiNazaretha engathi bengangaye xambukela kakhulu kulena nje icacile yisisile esivezile sinenkinga noNyazi
I understand why AmaNazarite are so angry after seeing the viral video that is currently circulating around social media showing King Mesizulu and his wife. So he was insulting his wife. The Shembe Nation are asking themselves what is going on. Tina Zingena Bimanje. Just guys, if for those who don't know, the Queen Nomzamo Mieni guys, she's also a church member Lapana Kashembe guys. So maybe it's the reason why he decided to go to aid Lapana Ushembe guys. So the Shembe Nation, they are saying they felt very disrespected guys. They are asking King Mesizulu to come and apologize. So the video, it was released on Thursday night. Currently, King Mesizulu and his wife, the one that he was insulting on the viral video, guys, they are in Zimbabwe. And I'm asking myself, these people, they don't have cell phone. What is going on, guys? Or maybe it's a damage control, because I've never seen King making a video apologizing to the Shembe Nation, guys. And maybe when he come back from Zimbabwe, he will release a video, probably a statement. Obviously, he's a king, he can't release a video also release a statement, or the kingdom, they will release a statement on his behalf, guys, so to apologize whatever was going on, guys. And some ladies are saying, we thought the girl uzohamba, guys, you know, she doesn't have a problem, they seems to be happy, like nothing has happened, guys. Guys, we don't know what to do with the whole thing. People were crashing out on social media. Some were saying, she's not a good wife. People have been saying, she's not a good wife since she was married. And they say a king is not allowed to marry this type of a woman, guys. Some are defending her to say, if she didn't release that video, guys, you're not gonna believe her, guys. So people are saying a lot of stuff when it comes to the situation. There's a lot of division. So anyway, guys, it is what it is. Tell me in the comment section what you think about this video. Don't forget to subscribe, to like, comment. Happy Saturday. Please take care of yourself. I love you. Bye.